enjalo-ke lo uJonas lwa inja nje funa vele ehlisa umoya wakhe nje wasisa myeke yazi vele ingane zakhe indala futhi ngidina nento ngoba i-TV kubuye ngazuthi into ethesitheni kodwa ngendlela esengidine ngangisabuke kancane nje sayibuke kancane kodwa nje yo ayi ave ngi-right shame ayi umnini ukhona umnini. Everyone, welcome back to Sunday Live Show. Thank you so much, guys, for tuning in. Well, guys, I'm back again with the Mzansi trending stories, and I'm here, guys, kuluma ngomayeni Mseleko, guys. Actually, we are talking about Mayeni, kanye ke polygamist. Well, guys, niyazi these days ku trend ke story ke noma ke series abathi ke a polygamist edlala phana ku Netflix, and everyone on social media they're talking about it. Ukuthi ke yeah, Jonas this, Jonas that, Jonas. Like, guys, Jonas, and me being me, I was like, no, let me subscribe and go and watch. Jonas, Jonas. Yay, guys, go ref. Go ref, I tell you. So now, when I was on Facebook, ngibona umayeni upostile uyuvon Mayeni Mseleko uthi yabona nje lento eportrayed lapha ku the polygamist is not polygamy enye nje into engingayazi ecikayo, so comparing it to real polygamy is diabolic. Ngeke bafethu ngeke. So umuntu is-commenting kule post kabayeni uthi yabona nje lento ye polygamy sifune ngathi ungathi uyibuka ube uphuze ashwaganda yakhe eceleni khona ingeke icasule into eyenzeka lapha yana, guys. And yo abantu babhizi on her comment omunye uthi uJonas unalento ekuthiwa impene wangenwa ikhehleliphi. I'm reading this Mayeni with your voice. Then ke guys abantu they are commenting kuMayeni abanye bathi ke thina sifuna ukutshela ukuthi lapha kule polygamist wena ubani, bathi uMayeni kwi polygamist unkosikazi lo omdala odlalwa indawo ke idlalwa uCelestine Ntuli ukuthi first wife kahle kahle kodwa wayithola esengasazi noma first wife yini. Base bathi uJoyce uMacele, bathi ke lo nkosikazi wesithathu uMakhumalo, base bethi ke uJonas Mseleko uMusa Mseleko. So I don't know, guys, ukuthi wena ucabanga kanjani, but nje uMayeni mayibuka lento i-comparison nempilo abayiphila yabo. No man, no, sinayo uJonas la endlini ukhona uJonas. I don't know, guys, but nje yo let's do this. Hey, aze ngibona isitolo sinzima kaka la umuntu khona ecabangela yena yedwa, and abantu abaningi ba realize ukuthi no man, no ukhona uJonas la endlini. Anyway, guys, that brings us to the end of this video. To leave your comment below and share your opinion. Bye.